Ngalala noSbali ntama. Wenzani? Ngenza iphutha. Iphutha? Iphutha kanjani ukhumule iphendulele nendoda yami? Sanibingelela babukele emakhaya kwishow yethi Blaqlife TV. Uhlelo lethu luthi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli with your girl uNongStar. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kena unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona sisi? Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Ngicela ubingelela babukele emakhaya. Bingelele kubabukele emakhaya. Usisi udabukaphi ngoba uhleli lesihlalo yazi ukuthi lesihlalo isihlalo semfihlo. Ngokuzalwa ngivela eShowe. Uvela eShowe. So la eThekwini ufike kanjani? eThekwini ngifike ngizosiza usisi wami. Okay. Ngizomphathela umntwana ngoba yena uyasebenza, mina ngihleli emakhaya vele angisebenzi. Okay, so okwamanje uhlala naye usisi wakho? Ngihlala naye usisi wami eflatini. Okay. So imfihlo sifonela ba? Sizofonela yena ngoba ngifuna ukuconfessa kuyena. Ufuna ukuconfessa again? Okay, ibambe lapho awusichazele ngosisi. Umuntu onjani? Usisi wami nje umuntu obusy kakhulu matasa osebenzayo, so umsebenzi wakhe uyamhambisa kakhulu. Uyamhambisa kakhulu kanti unomntwana omncane. So isikhathi esiningi mina engihlale ngisendlini nomkhwenyana wakhe. Oh, okay. I'm sure uyajabula ukuthi mayihambile ingane yakhe isele nomama. Because phela wena uyena futhi umama enganeni yakhe. Usisi ungakanani kwena? Mncane. Oh, so umamkhulu. Umamkhulu. Okay. So ngoba uhlele esihlalweni sokukhipha imfihlo. Uthi unemfihlo ufuna uyixoxe udadweni. Ungasibriefa nje kancane ukuthi imayelana nani? Inzima yona. Angifuni ukusho inzima kodwa ke kwenzekile sengifikile eThekwini ngahlala naye usisi ngigadela ingane. Okay. So usuneminyaka ngakho la eThekwini? Ngizoqeda nje wesibili lo. Uzoqeda wesibili. Okay, so ungaqhubeka. So ke ngafika ke ngizophatha ingane kusawusana oluncane ngoba manje usesekufanele ukuthi abuyele emsebenzini isiphelile ilive yakhe. Ayike ngisahlala ke nengane sazwana nengane ngayikhulisa ke ingane njengoba bekade ngishilo ukuthi uma wakhe uhleze umuntu osebenza ngokuhamba njalo. Ukuhamba, okay. Kuthela ngalinyeke sihlelike nengane ke siyazama nje ukuthi totobanyane yabona sizama ukuhamba. Okay. Nobabwayo kukhona la ngoba ubabwayo usebenza ulala ekhaya zonke izinsuku. Oh, yena akasebenzi ngaphandle. Hayi ulala ekhaya zonke izinsuku. So uphekele nawe wena mina ngiyapheka la ekhaya, ngiyacleana, ngiyawasha, ngenza nje zonke idingo nje sala endlini. Okay. Kusho ukuthi ke ayisihleli ke nje sibukela iTV, nami anginake lutho nje angisoli lutho futhi njengenjwayelo ke nje. Ayike ingane masisilele ke ngithatheke ngiyoyilalisa ke egumbini layo lokulala, sihlale ke noSbali ayisiqhubeke ke sibuka iTV. Angazi ke nami ukuthi ke kwenzakalani ngoba ngabona umunye sephezulu komunye, angazi ukuthi kwenzakalani ngaleyo moment, ngeke ngize ngichaze. Imadadewethu usho ukuthi nageqeka nathola umunye phezulu komunye, ichazele angizwe. Yabona njengoba ngisho ukuthi angazi ngachazela kuthini leya moment, sasibuka nje iTV kukuhle nje. Next thing, how nangu umuntu sephezulu komunye umuntu, angazi ngempela ukuthi yini eyenzakala kulowo mzuzu, ngeke ngize ngichaze into nje engachazeki kahle. Musuku usiroba indlela osho ngayo ngathi uthi nageqeka nathulana omunye phezulu. Cha sihlela, ngithi sihleli la siyabukela iTV. Yes. Sihleli kumnandi nje siyabuka siyaxoxa. Angazi ukuthi noma mhlambe isini eyidlala ku-TV yini lesa sibuka eyenza ukuthi sithole sesisondelene noSbali. Sasigcina manje sesihleli sesisondelene sesisesofeni owodwa ngokuhlala. Okay, ayikho inkinga ukuhlala kusofa owodwa noSbali. Ayikho. Akuphelelanga ke lapho ke asigcinanga ke ngokuhlala. Ngabe sengizwe isadla sikaSbali naso sesigijima nje la kimi, angazi ke nami ukuthi kwabe imake ibambe la. Uzwe isandla saSbali sigijima. Awuzwa yini ukuthi haye ngathi phela ufuna ukunukubeza lo muntu? Ngoba phela akukho lutho olenzakalayo phakathi kwena ngithi. Angeke ngize ngithi ngizothini. Nami angimvimbanga. Nami ngabumukela nje lokho kwakwenzeka. Angizange ngibe nawo amandla ukuthi ke ngimise noma ngimvimbe.
Mawucabanga. Yo. So kwaphelela lapho. Wawusuku olodwa yaphela lento. Akuphelelanga lapho. Kwaqhubeka izinsuku njengoba ngisho ukuthi udadewethu umuntu osebenza isikhathi esiningi nje uspenda engaphandle sincane isikhathi sakhe asihlala la endlini. So sathi mangabe sesixoxa ke noSbali useyachaza ukuthi cha inkinga yakhe ukuthi lo uhlala engekho yena ngalesikhathi edinga umkakhe akekho. So manje mina njengoba ngihlala la ekhaya ngipheka ngiwasha nginakekela ingane naye ngimnakekela. Kusho ukuthi leyo nto iya ngamanye amehlo uyajike yamenza wabona ukuthi ngathi mina manje unkosikazi wakhe. Oh, so hayi ngoba silwa but ngifuna ukuzwa kahle ngoba nomubukele ekhaya uyayibuza. Udadewenu wakulanda ethi ucela ugada ingane. Yebo kunjalo. Wena wabona ukuthi sasugada nomyeni. Asuyibeka kanjalo ke. Mawucabanga udadewenu uzoyithola kanjani le ndaba? Angeke ngiphathe kahle ngisendeni. Ngeke ngiphathe kahle. So mayethi hlukanani ke noSbali? Kunzima kona ngoba phela yabona nje bese sihlalele isikhathi esingaka sobabili nje siyenza lezi zinto. Kodwa ke ngoba phela naye udadewethu angifuni ukuthi angilahlekele. Angazi. Angicela simthinde udadewenu sizwe ngaye ukuthi uzothenga lolu daba yabo. Simfunile. Lunjani uvala? Langishaya. Kodwa wakwazi ukuwela phezulu kaSbali. Nange ngalibambi bo. Solibamba ukuthi umuntu matasi. You have reached the mailbox of Asimzame futhi. Mhlawumbe uNkulunkulu nje uthi iyeke lento. Manje iyangidla lento angisakhoni. Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta wa Blaqlife TV kuhlelo oluthi Sikhipha Izimfihlo. Yes. Ngingakwazi ukukhuluma nawe? Ya, singakwazi ukukhuluma. Okay, kunelunga lomndeni lana elifisa ukukhipha imfihlo. Ilunga lomndeni? Yebo. Okay. Okay, cela ngibambele. Wakhuluma. Sawubona dadewethu. Mntaka mama uNkani. Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Yini kwenze njani asukhipha imfihlo lapho kuphi? Angazi ngizoyiqala ngithini le ndaba. Hayibo kwenze njani? Sisi kunento eyenzekile la lokuyenzeka futhi. Hayibo. Okay, khuluma bongilalela khuluma. Angithi uyabona ngalesikhathi wena mangabe uhambile nomsebenzi sisele thina endlini uSbali nengane. Yebo. Kwenzeka ke ngenye imini sihleli ke noSbali sibuka iTV ingane isilele. Angazi kwenzakalani kodwa nje ngabona nje izinto sezenzeka nje angazi. Izinto ezinjani dadewethu awukhulume bo wasushona lena izinto ekanjani ezenzakala? Ngalala noSbali ntama. Wenzani? Ngenza iphutha. Iphutha? Iphutha kanjani ukhumbule iphendulele nendoda yami? Kwenzeka nje nami angazi ngaphaphama nje ngabona nje sekwenzekile. Uthini mntaka awuthi ngizwe kahle le ndaba warape uSbali? Cha kangirape angisavumelana nje ngoba nami angimmisanga konke akukwakwenzeka nami ngani. Wena usuke ekhaya uzongadela ingane usuvumelana nendoda yami ngokocansi nivumelana kanjani? Ayisalingeka mntama kwaba ukulingeka. Mntaka ungayisho lento umama yena ngathi nje ekhaya mayizwa lento le ngoba phela ngacela kumama ukuthi ngoba nakho awukawuthola umsebenzi uzongadela ingane ngizokuba masentshana ububheka nomsebenzi ngapha wena usufika usubona indoda. Sisi,
Yebo. Uzizwa kanjani kudadewenu? Hayi ngeke angizwa kahle lento. Uthi kwenze njani? Ukephi lapho anga-understand yazani hey angihlanyisi mina angihlanyisi uyibo. Okay, isaqhubeka le ndaba? Yebo isaqhubeka. Benzani baqhubeka? Yebo sisaqhubeka ngoba nje sigcine izolo. Islima yimini. Mina ngiyahamba ngiyosebenza ngibuye ngikuphi imali ukuthi wena ulana nento. Ima sisi nangethi bagcina izolo. Yini enigcina izolo? Ucansi siligcina izolo. Hayibo ngiyalingwa yini? Njengoba nje uSibali bakho mangabe ngithi ngiyayisondela kuyena athi ukhathele usuke sesuthi wena usuphaka indoda yami manje. Angithi ngoba phela wena uhlezi ungekho endlini. Hayi mntaka mama ngeke. Shuthi liyagqaba uyigoda lobuhlobo ngeke nje ngeke kuze kulunge. Manje uyiplan yakhe ibithini ukuthi uzothatha indoda yami kube yakho ngiphume mina emzini wami. Hayi mntaka baba manje uSibali ube nembono lokuthi ke ngoba phela wena uhlala ungekho. Unombono. Seninembono manje. Seninembono enize noSibali uSibali indoda kaba. Eyakho sisi. Uphowa unombono noSibali ukuthi benzani? Besikhuluma ngenxa yalesi simo ke sizithole sesikuso ke ukuthi manje kungcono ayekhaya ayovela. Hayi ngiyalingwa hayi thani ngiyalingwa thani ngisazovuka ngiyabhubha. Hayi ngiyalingwa inkosi impela ngemfungo umama ngeke uzukubone lokho. Sisi ichazani lento le relationship yakho nodadewenu? Angizwa ma. I-relationship yakho nodadewenu isizoba njani? Ayisekho yazi ngeke ngimthemba ngayo umntaka mama ngimlande ekhaya cause ngiyamazi ngiyamthemba ukuthi cause vele abantu abasizayo kuhleze kube banenkinga nabayeni so ngasengacela yena ngokudadewethu ongilamayo ikanti yena ungidla ithende manje isazoqhubeka lento ukuthi aqhubeka ahlale ekhaya. Hayi ngeke kusana ungalutho nje wasekhaya mawukuthi basayida naye angeke ngisaphinde ngilibheke ngibhathe nasekhaya ngiyaphuma nje kubona. Sisi wena uyimisela ngokulahlela udadewenu? Anginayo i-choice makunje shuthi mangabe ngivuma ukwalahlekelwa yena ngithi akaqhubeke nendoda yami abomna kwethu. Manje ngoba phela inkinga ke into akade yisho kuSibali ukuthi ngoba phela wena umsebenzi wakho uyakhipha uhlala ungekho endlini. So kungcono ke makukhona mina ke kwazeke nje vele kube official ukuthi vele. Uyazizwa kodwa mntaka mama ukuthi uthini? Ngizizwa kahle sisi. Indlela esikhuliswe ngayo leyo mama. Cha sikhuliswanga kanjalo. Sibe yinyoka. Cha sisi. Inyoka phela lobo obukhulumayo manje. Ngisho ngoba phela isimo sesizibona siphezulu kwazo. Mntaka mama angithi awukhulele. Awukhulele ngithi. Cha. Yabona nje bangakhulele akukho simo ke sikhona ke shuthi uzohamba ubuyele ekhaya ngiqhubeke nendoda yami. Kuhle nje kunjalo kusimple ngoba akukho mphefumulo ongenacala oso involved kulento awukhulelwe buyele ekhaya ngizogodukisa sami sekutshotshela umndeni ukuthi wenzeni futhi uzofika uyigcebe wena. Okay sisi ngiya-understand ukuthi ngizima kwamanje ne and ku Blaqlife ngihlezi ngibachazela nabantu uma befikile la ukuthi lana suke ngazisodlala but sisakha imndeni. So ikhona i-support esinganinikeza yona niwumndeni njengoba nilamana nje. Ngicela i-support engasibhani ukuthi leyo nyoka enhleli nayo lapha ingawulali kwami namhlanje inikezeni i-support ukuthi izolalaphi. So umshado uzoqhubeka kodwa ulahlekelwe udadewenu. Ngisazocabanga kodwa ngeke ngize ngimuphi indoda yami. Okay. Sisathina amazwi akho okugcina kudadewenu ngoba usumlimaze kangaka. Ngithi nje mntama ngiyaxolisa bengingaqondile kodwa ke. Ngiyaqolo lakho dadewethu angilamukeli. Kodwa ke ngoba kuSibali njengoba eshila ukuthi cha uyafisa yena ukuthi ke ubudlelwane buqhubeke. Ngicela ukuzwa ngayo uSibali. Ngicela ungezwe ngawo wena wathi ukukhulumela uSibali. Ngicela ukuzwa ngaye ngizokhuluma naye mangiqeda ukukhuluma naye ngizokhuluma naye uSibali. Okay, imali. Ukuzwa ngaye. Emancane sisikhona iphathe engifuna ukizwa la. Ngiyakuzwa lokhu uthi ngoba uSibali uthe wena uthini? Mina anginankinga nje okusho uSibali ngiyavuma. Maye babo. Hayibo, hayi ngiyalingwa. So uSibali mayethi ke nohlukana nodadewenu athathe wena uyavuma. Bayesho njalo ke hayi nami anginawo amaningi. Hayi inkosi impela hayi. Sisi siyabonga isikhathi sakho ukuthi ukwazile ukukhuluma nathi bakithi su Blaqlife siyakuthanda
Please mawukuthi udinga isupport usithinte nathi sokuthinta sikucheck ukuthi-ke no kanjani. Usiswenu nje. Angazi nokuthi uBlaqlife obonelani nihlangene nayo leyo nyoka elihleli nayo lapho izigijima koBlaqlife nje ingishiye endlini kwenze njani ngiyabo nje angifune support njengoba bese ngishilo nikezani lo lapho support ukuthi athole indawo yokuhlala nendawo yokulala angisamdingi kwami impahla zakho uzoyifica eminyango. Sisuzolala lapha. Angazi ngisazofonela uSibari. Hayibo. Ntombi ngiyalinkwa akho sibalo uzomfonela la ngiyakuyena njengamanje akho sibalo uzomfonela njengamanje. Hayi shame. Hayi sisi siyabonga kakhulu. Wena ngizodila nawe. Hayi no siyabonga kakhulu sisi for isikhathi sakho. Okay, bye. Sisi le ndaba ngiyibona ngathi iyakujabulisa yazi nami ngiyahleka hayi ngoba ngihleka. Lutho ayingijabulisi kahle ingiphethe kabi yabona ukuthi ngoba manje sekuzoba noqhekeko emndenini sekuzoba nje engikubonayo ukuthi ngathi uthi impilo yakhe isi-revolve around uSibari ngoba yonke into masikubuza uzozwa ngoSibari so wena ngathi usu-ready ukudela ngisho nomndeni ukuthi ngoba phela njengoba ngiyila eThekwini uyena umuntu engimaziyo no nje ungathi uyangisiza nonginakekelayo njengoba ngila. Akusiyena udadewenu kanti? Yebo kunjalo kodwa ngithi njengoba ngeke ngachaza ukuthi umsebenzi isikhathi esiningi uyamkhipha uhlale ngekho endlini. So umuntu engihlezi nginaye noma nginenkinga noma ngidinga usizo uyena osuke khona. Sisi. Baningi ofisho olwandle. Ngawuthola nawo wakho. Ukuze ukwazi ukuthi yena ugcina i-relationship yakho nodadewenu. Ngiyakuzwa kodwa akulula njengobusho. Akulula njengoba ngisho. Akulula njengobusho. Okay, usisi ohleli lapha ekhaya osecabanga naye ungena uSibari. Uthini kuyena? Engisi njengakwenzi ngoba akusiyo into enhle nemnandi ngoba noNembeza ngisho uyenza lento uNembeza usuke ukulahla. Akumnandi ukuthi ke ubona umntana kini wazi kahle ukuthi umsisi ubhlungu kanje ngale ndlela ekwenzakala ngayo. Okay, so uSibari uyazi ukuthi yena la. uSibari ngimtshelile ukuthi ngizoza la ngoba manje lento isiyangihlupha angisakwazi ngisho ukulala nasebusuku iyangidla nje lento iyangidla. Oh so uyazi ukuthi ubeke umshado wakhe engcupheni. Uyazi ngoba ngimtshelile ukuthi noma uyathanda akathandi ngizoza mina ngoba phela lento ihlupha mina mhlambe yena ayimhluphi kodwa mina iyangihlupha. Umama ekhaya mawucabanga amasezwe le ndaba uzothini? Uzophoxeka nkosami umama. Hayi uzophoxeka kakhulu. Uzophoxeka ngoba phela bethembile ukuthi njengoba ngiyila ngizothola nokusatohwana ngibuye ngibabheke nasekhaya. Wafika wathola uSibari. Babukele emakhaya uyasho udadewethu ukuthi efika eThekwini wathola uSibari. Kubalekile ukuthi sigcine imindeni yethu bakithi siyithande. Mawukuthi khona la kubhilika khona sizama ukulungisa khona sizama ukuthi sibavikele ngoba phela odade bethu obhuti bethu laba. So Blaqlife TV siyanthanda, please like, share and subscribe. Please mawukuthi nawe unenkinga noSibari please uthumela imessage kule number evela la. NguLungsta ngithi bye.